Lesgeze ndabazo 1KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. Uhulumeni usempini nesifo samarabi kubungazwe lokuzala lukaMadiba kanti i-IFP inqobe elokuchibiyela emajuba. Ungqongqoshe wezolimo kulesi sifundazwe uThembeni kaMadlopha Mthethwa uhambele indawo yaseMbali eMgungundlovu lapho beqhuba khona umkhankaso wokugoma izinja kanye namakati. UkaMadlopha Mthethwa uthi-ke lokhu bakwenza ngenhloso ukugwema isifo samarabi esibukeka sengcupheni yokuqubuka kulesi sifundazwe. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi khona umdlwane otholakale nesifo samarabi eMgungundlovu. Kube nokuzwakala lapho ukuthi uma ubheka iKZN especially Durban naseMaritzburg naseKingcetshwayo kune outbreak yamarabi, but ke kube sekutholakala lapha umdlwane obonakale uba upositive. Kwase kubonakala ukuthi no, asiphume ngokukhulu ukusheshsha size la ngoba ukuvikela kungcono kunokuthi sesifica abantu sebengenwe amarabi. Sizojova zonke izinja zakule ndawo ukuze uma kukhona abake bathintana nalomdlwane otholakele bakwazi ukusizakala. Futhi ukaMadlopha Mthethwa uthi bazohambela zonke izifundazwe KwaZulu-Natal kepha lesi saseMgungundlovu bekubalekile ukuthi baqale kusona. Sibona ukuthi kungcono siqale sivimbe ngapha eMaritzburg ngoba indawo ebonakala inamarabi kakhulu indawo yaseThekwini. Kwezinye indawo kungcono base i-team ihlangana ithi asilwe kakhulukazi neMaritzburg ngoba sekuyabonakala kancane ukuqaphakela khona. Asivimbeke iMaritzburg yona ukuze sazi ukuthi isifo sisizungeza eThekwini hayi yonke indawo. Bayasebenza kakhulu, bayayimisela ukuthi kulana amanye ama-districts lapho kwenzeka khona kancane zijove almost yeli izinja ukuze lesifo singaqhubeki. Uthi baqashisa bonke abantu okubalwa nezingane besebenzisana nezinhlaka ezahlukene. Umnyango wethu-ke uthi sifuna kube fashionable sizijove zonke izinja abantu bazozibebona ukuthi hayi iyenzeka lento baphume. Futhi into enhle umnyango usebonile ukuthi ukuze kusebenzeke kahle akubizwe wonke ama-stakeholders, umasipala, amakhansela, ubukhosi, sikwazi ukubambisana ukuze silwe nalesifo-ke. Sithi njengoba ningibona siphumela khona ukuthi sithi wonke umuntu akenze indawo ahlala kuyo ibe rabies free, ingabi nakho ukuthi abantwana bazodlala benzeni ngoba kunye uma ngabe siphuma kanje khona ama-pamphlet izingane ziyafundiswa ukuthi kusho ukuthini lokho esikwenzayo. Ezindabeni za1KZN TV ngo-Ayanda Dube eMgungundlovu. Njengoba namuhla umhlaba wonke ubungazi usuku lalo waba ngumengameli wokuqala wentando yeningi uNelson Mandela, ubuholi bukamasipala eTheku kanye nezivakashi ezivela emazweni angaphandle ezizoba ingxenye yenkomfa ebizwa nge-Resurgence zibungazelwe lusuku oHlange High School eNanda nokulapho uMandela avota khona kokuqala kuhulumeni wentando yeningi. Laba-ke bachaze lo mholi njengenesibindi futhi eqhakambisa ubuntu. Izivakashi ezizokwethamela engqungquthela yokucobelelana ngamasu nokuhwebelana ngezamabhizinisi zinikele ngemizuzu yazo engama-67 ukulungisa isikole samabanga aphezulu oHlange eNanda njengendlela yokubungaza usuku lokuzalwa laloyo owaba umengameli wokuqala wakuleli. Omunye walezi vakashi uthi-ke amagalelo kaMadiba akhiqiza abaholi abehlukene nasemazweni aphesheya. People of South Africa freed Nelson Mandela in 1994. I was a young person of about 25 years old. So I got a real impression of pride and honor to learn about Nelson Mandela. And because I'm from New York City in Harlem, Nelson Mandela came to New York City and he was welcomed by the people of Harlem and the people of New York. Dr. E.B. Du Bois, Reverend Dr. Martin Luther King, our Prince and martyr Malcolm X, as well as many, many others. So we want to make sure we remember the struggles and sacrifices of Nelson Mandela on this Nelson Mandela Day by coming out and doing community service right in the township in which he lived, in which he struggled, and which he held pride in, with his people in the country.
Kuzokhumbuleka ukuthi namuhla umhlaba wonke ubungaza lolu suku noma livame ukubungazwa uMadiba esaphila lapho ke kuqhuquzelwa abantu emazingeni ehlukene ukuba ke banikele ngokwenza noma yini engaba usizo kulabo abadingayo. Usekela Meya weTheku ugcizelele ukubakele umkhankaso ungagcini ngalolu suku kuphela. Okokuqala nje sinohlelo esinalo la eThekwini esigqajayo ngalo olungaqalanga umasipala oqalwe abantu abasha abathe abantu abasha endaweni ezihlukahlukene sesikhathele ubugebengu endaweni zethu baze regroupa bazenza ama neighbor watch. Umuthi uyabheka eThekwini iningi labantu abama neighbor watch abantwana besikole iyouth okuyikhona ukuthi ikhwelo leli lokuthi sonke asambeni siyokwenza umehluko emphakathini esikuyona. Lokho kukodwa ikona lokhu utata wayekumele emele ukuthi wherever we are emphakathini yethu asenze sure ukuthi senze impact. Isikole Ohlange sinomlando onzulu njengoba ke sakhiqiza ke amaqhawe ehlukene kanti uMadiba wavota khona lapha okokuqala ngemuva kwenkululeko. Abafundi bachaze ngokubaluleka kwalolu suku kubo. Beyiqhawe kakhulu ukusikhombisa ukuthi nje thina singabukela kuyena njengabafundi. Ngizokusho walelizwe kakhulu ungitshelayo nami uthi njengoba ngikhula nje angizazi ukuthi ngifunani empilweni ngifane njengaye. Ngigqugquzele nabanye nje ukuthi uma umfundi nje zazi ukuthi ufunani. Tata Madiba wayeyindoda eqotho elwela amalungelo. Okunye ngikwazi ukuthi uTata Madiba waboshelwa ukuthi yena wabeka opinion yakhe ukuthi yena udinga freedom amisa ejele ngaphansi kolwandle. Into engifundile ngayo ukuthi you need to never give up from something you want or something you love, and you need to sacrifice for other people. Eyindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Namuhla ke benxusa abantu ukuba bachithe imizuzu engama-67 ukusiza abangakwazi ukusiza egameni lokubungaza usuku lokuzalwa lukaNelson Mandela. Iziko lezindaba ke kulesi siteshi lihambele ezindaweni ezahlukene ukubheka ukuthi ke ngakube abantu bayichithe kanjani lemizuzu yabo ukubungaza usuku lokuzalwa kwalengqalabutho eseyandela koyisemkhulu. Abantu baseNingizimu Afrika babungazeke ngezindlela ezahlukene usuku lokuzalwa lowo ngumongameli wokuqala wentandweni ngekulelo Nelson Mandela. Inhlanganiso zomphakathi yaseDlangezi Lindsay Foundation yenzeke okuhlukile kulonyaka ngokuthi ke ihlanganisa izaguga ukuba zidlale imidlalo yahlukene zizivocavoce nokuzolilekelela zingangenwa izifo kalula. Sithe asi-celebrate ngendlela ehlukile sizo encourage ogogo ukuthi abadle healthy baphile impilo ehealthy njengoba sibayenzisa ama sports. Shuthi kahle hle sithi kubona manje abaqhubeke ngoba phela kuqala gogo babelimi so bebephila isikhathi eside. Sekurare manje uthola ugogo okhula azabe na 90 something years uthi umuntu ena 60 years kube sekuyisalukazi esikhokhobayo, kodwa uma bengase baqhubeke benza ama sports kanje bazokwazi baphila isikhathi eside. Ogogo balithokozeleke lolu suku. Sizosijabule kabi sisikwazi nokugijima into esayigcina nini sayigcina sisezikolweni sengiyabona namuthi awu khona ukusasebenza ngisakwazi ukuthi vavava. Kanti ke isikole samabanga aphansi Ongoye Primary luvakasheleke imizi emithathu behambele nabo ke ogogo bebaphathele izipho, bathi lokhu kuba kwenza ngoba ogogo yibo ke ababheke imndeni. Siungoye Primary sithe sabonisana sonke singothisha ukuthi umphakathi esakhele kuona ingane eningi ezisesikoleni zikhuliswa ogogo. Then sasithi lo 67 minutes wakulonyaka asenze izipho as all educators whereby sihlonze imizi le enogogo abadala akade bafike endaweni then iyona ke lesihambelayo njengamanje. Siyajabula kakhulu ukuthi akube njalo, siyabonga into eziwe ngothisha abasongoye Primary basipho kumnandi ngalolu suku bahambe besipho kumnandi thina zalukazi. Kanti ke iGubhethula yona okuyisikole samabanga aphansi sempembeni ibe nenhlanhla kokuvakashelwa isibhedlela esizimele iMelomed eRichards Bay nokuyisona ke esibambisene nenkampani yeZungu BP lapho ke bepende amagumbi okufundela banekela ngopende
nezinto nje zokulungisa amawindi. Siwumelomedi kanye nabakwa BB Bread sithole leli thuba lokuthi sibambisane sibazame ngezinto lana zokupenda kanye nokupha izipho izingane la esikoleni ethe uBB Bread wasixhasa ngazo izinkwa njengoba nibona izingane ziyitika. So siwumelomedi ke sihlanganile ke kanye nodokotela bethu nabanye abaxhasi sathenga ke upende ukuthi sipende isikole lesi njengoba nibona la emva kwenu. Lolu ke kube usuku oluhle kulesi sikole esisemakhaya esishoda ngeinsiza. Njengamanje so celebrate usuku lesithalwane Nelson Mandela lapho khona sithi we are giving back to the community. So ke sinama companies amaningi afikile la azosilekelela ngokuzopenda njengoba nibona nje la bayapenda ngaphakathi khona nento eyiningi abafisa ukuthi basilekelele ngaze izosiza ukufunda nokufundisa. Thina lolu suku lolu silithatha njengengqayizivele njengoba sazi ukuthi kule community siqhamuka kuyo izingane zakhona ayithathe entweni. So ukufika kwama companies ezosilekelela kwenza umehluko omkhulu kakhulu einganeni, not only ekufundeni kodwa naku self esteem yazo ukuthi going forward seyizokwazi ukuthi ifunde endaweni engcono. Khona manje ke inkampani kaloliwe echubeni laseRichards Bay ibungaze kusuku eMandela Day ngokuthi ke ivakashele inkulisa isiyome Themba Daycare esemabhuyeni empangeni, kanti ke inkampani iphinde yanikela ngezinsiza ezahlukene kule nkulisa okuzolekelela kakhulu lesi sikhungo. Umnikazi walenkulisa nobuhle enqulunga uzwakalise ukujabula nokubonga. Basilekelele kakhulu ekuthenini thina sasifise izinto kahle kahle ezincane sasiyibhalile, kepha bona bavele babona isidingo sokuthi besakhele nanendawo yokuthi abantwana bethu behlale khona since bebona isidingo ngoba abantwana bethu bebaningi. Base besilethela nezinto nazi siyayibona, balethile itulo, ihlalo, ipontshi, amathanki besingenawo ngoba sinenkinga yamanzi, inkinga amanzi asinawo nama-toilet sinabo abantwana bebesebenzisa amaphoya sambe siyochitha kanjalo ngoba ama-toilet asinawo. Futhi nala besifunisela khona isegarage bekuba amakhaza kakhulu ngoba sekusebusika nje abantwana bethu ngoba nje umoya nje ubungeni uyiphumela. Isikhulu saka Transnet uNkululeko Mlefe uthi ke emva kokubona izingane ezihlala egarage babone kufanele ke bayisize lenkulisa ngokuyakheleka amagumbi amabili azohlala izingane. Size la kwenye inkulisa ezikhona la emabhuyeni esithe uma safika isimo singekho kahle singekho sihle ukuthi ngempela abantwana bangakhula kwisimo esikanje bengenali iclass lokufundela bengenazi izinto zokufundela besebenzisa nje ilentuza into engathi igarage buyishintshe beyigarage ebusuku ngena imoto. Izingane abantwana basemabhuyeni mabezalwa bekhula kuqala ifoundation bakhule ku-environment e-right e-conducive enough ukuthi bakwazi ukufundela kuyona ekahle. Sinikeleleke ngezinto eziningi kodwa ngaphandle kokunikela ngamatafula nezinto zokufunda konke sakha i-structure laphana i-class lokuthi labantwana bakwazi ukufundela khona eli-dedicated kuyelapho nje i-class. Sibese sihambele ogwini nalapho kohlalo ka-Operation Sukuma Sakho kwisifunda ehambele isikole samabanga aphansi iMadakane Primary eseMatchison ukuzobanekelela ngesiza. Size nezinsiza, size nopende, sizobampendela abantwana. Seza nema donation include ama pencil cases, seza nama mask abantwana. So ke kuye kwaba kuhle namhlanje kodwa sasigcinile ke namhlanje ngoba njengoba sila siyabona ukuthi abantwana bethu nesidingo esikhulu. Sizobuya ke as le body ka OSS sesizobanikelela abantwana ama uniform ngoba isicelo sabo kwasekuqaleni kwama uniform. Uqhube ngokuthi ke kubalekile ukwelula isandla lapho kudingeka khona. Noma ama departments isimo sezimali singesihle kulonyaka kodwa as official siyesangena nathi emaphaketheni sanikela. So kubalekile kakhulu kuye kuthiwe sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Asithishelele ezitolo sibasiqhubeka nezindaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele indaba zo1 KZN TV nazihlokano kuyizona ehamba phambili. Uhulumeni usempini nesifo samarabi kubungazwe lokuzala lukaMadiba kanti iAFP inqobe elokuchibiyela emajuba.
Uhlalo IFP kwisifundi Majuba uthenga izulu uthi ke ukulungisa kwemigwaqo ikhona okuseqhulwini abazokwenza kuma Ward 28 eNewcastle oweleke izandleni zabo kade kunokhetho lokuchibiyela. Uzulu sho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba kulandeleka ukuthatha le ward kwiqembu Team Sugar SA. Le ward ithathwe ubhekizwane we-IFP kulandela ukuthi ngo-2021 yathathwa iTeam Sugar SA. Izinxushunxushu zangaphakathi ebuholini beTeam Sugar yize idale kube nokhetho lokuchibiyela njengoba kwaxoshwa uMusa Shukela-Thwala ongumholi walo iqembu iTeam Sugar. I-IFP ithi ziningi izinto umphakathi okhale ngazo kade beqhubha imikhankaso. Isiqale ngayo one uqala ngendaba yokulungisa indaba yemigwaqo ngoba imigwaqo ingamagebhugebhu la obekufaka khona infrastructure asazi ukuthi ama contract enze njani noma aqedile noma waqeda kodwa icomplaint isayiko eyafika kimpela ukuthi sicela nisilungise imigwaqo asakwazi nokungena emakhaya imigwaqo soqala nje ngayo leyo nto ke kulungiswe lemgwaqo ebizofakwa amapipe la storm water cede ngayo bese necede bese sibheka indaba yemndeni le enenkinga yeroof kusheshe kusiphinda indaba zama-roof ngoba dala uhulumeni athi ayicede into zama-asbestos so bekunaleyo challenge. Phambilini kuyona le ward kwaba nomsindo umphakathi uxosho somlomo waseNewcastle kade biza umhlangano ukuzochazela ngesimo sokuxoshwa kakhansela weward uShukela-Thwala. Uzulu uthi sebakwazi ukulungisa lezo nkinga. Ngabe sengibiza omunye umhlangano after kuleyo incident ngase ngihlela indlela yokuthi emhlanganweni ongenayo kuzongena umuntu wase Ward 28 kuphela sasinayo ke ne-voters roll ngonakalela abantu abasidisturba kwangabantu ababe bemenyiwe beqhamuka ngaphandle by iTeam Sugar South Africa. So kulokhu kungene bonke ke abantu base Ward 28 hayi ngabachazela futhi bethi befuna ukwazi kwenzeka kanjani kuya phambili kube yilokho ke ngachaza kahle wahamba kahle kakhulu umhlangano bajabula abantu bathi esongo sesiyezwa ke manje somlomo ukuthi ke kwenzakala kanjani ngekhansela leli bilikhona ngabatshengisa futhi nalokuthi ke nazi nezincwadi ezinkantolo ngoba ngagcina nami sengithuka sekuthiwa ngikhuluma into engekho. I-IFP ithola amavoti amaningi ilandelwa MK Party, iTeam Sugar yalala isithathu kwathi ANC yalala isine. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ko Channel 261 ngeseThekwini. Amalungu omphakathi asebaswazini eMtubatuba ncumeke ukubona inqubekela phambili ngezinhlelo ezahlukene zomkhandlu Nkosi uMtubatuba okuhlanganisa ke izikhundla zezemidlalo, imigwaqo kanye nesikhungo sezokuvakasha. Ubuholi balomkhandlu kanye namakhansela bebehlela zonke ke izinhlelo zalomkhandlu. Ubuholi bomkhandlu Inkosi uMtubatuba obuhlanganisa imeya, isekela kanjalo nosomlomo kanye namakhansela buhambela izinhlelo ezahlukene zalomkhandlu nezakhiwayo nalapho bebesihlola khona ukuthi ngabe siqhubeka ngendlela emphakathini. Phakathi kwalezi inhlelo sihlanganisa imigwaqo bengahambeki kuyo nesiyakhiwe kabusha kanjalo nezinkundla zebhola kanye nesikhungo sezokuvakasha edolobheni. Umphakathi uzwakalisa ukujabula kakhulu ngokwenziwa yilo masipala. Sijabule kakhulu ngomsebenzi owenzekile lapha. Umgwaqo wethu ubulumele kakhulu nesigwedlo bese singakwazi nje ngisho ukukha bese kukheka kanzima. Sithokoze kakhulu ngomsebenzi abawenzile basilungisela umgwaqo basiqibela nesigwedlo bashintshela nesigwedlo kwaba indawo ebukekayo bengasabukeki bese kukubi kakhulu. Sisabela nezingane sisabela nje nabantu abadala. Sijabula kakhulu ngalomgwaqo ngoba la nje bekumgode engena ngishona phansi yabo nje lento eniyenzile la ayikoti kakhulu. Awu hambeke nje ngeke uhambela. Yabo nje into eniyenzile sibonga kakhulu. Kanti imeya lomasipala umxolisi Mthethwa uthi bakhethe ukuthi bahambele zonke lezi inhlelo ukubheka ukuthi ngabe zonke izinto zihamba ngendlela yini. Umthethwa uthi izinkundla zezemidlalo zizosiza kakhulu intsha ukuba ingasibandakanyi nesidakamizwa kanjalo nezinto ezingalungile. Kanti uthi isikhungo sezokuvakasha sizobalekelela kakhulu ekutheni bakwazi ukuheha izivakashi kuleli dolobha.
kuwumsebenzi wethu ukuthi uma sekukhona iproject ekhona sihambe siyoyibheka nathi siyimonitor ukuthi isezingene elikahle yini, umsebenzi wenziwa ngendlela yini okwakusuke kuvunyelene ngayo ukuthi awenzeke ngakhona. Muningi kumsebenzi njengoba kade siqale lapha kwi-tourism center elapha edolobheni ezolekelela kakhulu kubavakashi kakhulu, iphinde ilekelele kakhulu nakuba abahwebi abazoba khona eMtubatuba. Siyazi ukuthi isimo eSouth Africa sibhekene naso, sibhekene nendlala, sibhekene nokungasebenzi kakhulu kwabantu abasha. So ngizokwazi ukuthi kwelekeleleke abantu abasha nangendlela izinto abazobe bezenza bona ukukhangisa, ngoba siyazi ukuthi la eMtubatuba ikakhulukazi emkhanya kude yila khona kuyisizinda sezokuvakasha. Siphinde ke sadlula futhi sawobuka omunye umgwaqo ekade siyobuka lapha eWard 4 nomunye kade iground ekade silibuka lapha eWard 8 la khona ekuzoxoxa khona abantu abasha bakwazi ukuthi abantu abasha, ngoba sekuyinto ehleli isiyinsakavukela ukuthi abantu abasha bavuka ekseni bahambe beyohlala ezitolo beze begcina benza izinto lezi engasafanele. Umthetho uphinde waveza ukuthi izinhlelo bezibambekile okuhlanganisa nenkundla yezemidlalo esedolobheni basazinhlelweni zokuthi ziphothulwe nazo. Uhlelo njengamanje nje sibhisi ngalo ukuthi akwazi ukuthi kulungiseke lokho kwakuneyingqinambanyana. Siyazi ukuthi kwakuvele nathi sifike kuneyingqinambanyana ngoba sifike vele nathi kuneyinkinga ezikhona, sazama ukungenelela ukuthi siyilungise. Siphezulu kwazo nje mhlawumbe uyothi ubuya uyobusubona sekukhona osekwenzakalayo ukuze kukwazi lela ground ukuthi lisebenze, ngoba aligona ukuthi lizobe lisebenza ukudlala kuphela. Sizokwazi ukuthi sibuye sihost namanye ama-events, ungabala wamabandla, ungabala nemihlangano eminye emikhulu engaba khona, nathi sikwazi ukuthi kube khona sokutholayo njengomkhandlu. Lo mkhandlu kulendele ukuthi uqhubekele kwamanye amawadi ngosuku olulandelayo. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMtubatuba. Banyaloke inyoni esandleni abafundi besikole samabanga aphezulu ibuhle bemfundo kwaDabeke eThekwini njengoba ke bezoya komela elakuleli ezweni laseSweden emncintiswaneni kulandela ke kuqoqoda zonke izifundazwe kuleli ngesikhathi ke kuqhubeka umncintiswano obizwa iSouth African Youth Water Prize okuhloswe ngawe ke ukunika intsha ithuba lokuqhamuka namasu okubhekana ke nezinkinga yamanzi nokungiwa kwawo. Abafundi besikole samabanga aphezulu ibuhle bemfundo bathole ithuba elingqayizivele lokuyomela elakuleli ezweni laseSweden kulandela ukunqoba umqhudelwano wabomnyango wezamanzi okuhloswe ngawo ukuqhamuka namasu okongiwa kwamanzi. Oyisikhulu esiphezulu kulomnyango ukuchaza kabanzi ngalomncintiswano. Maningi kama competitions kodwa sizogxila kakhulu kule ebizwa nge-South African Youth Water Prize okuyiyona abantwana bami laba bahle abayingenelile. Kuthiwa makube umntwana wenza i-maths and science aqhamuke nento engajwayelekile, into ezothinta amanzi. Ikona ke abakwenzile lokho abantwana bami. Baqhamuke nje nento enhle kanjani, into esithe noma sesicheka sathi even global yasikaze siyibone i-app efana nale ukuba khona kwalama competitions ukwenza ukuthi izingane zikubona ukubaluleka kwe-engineering, zibone ukubaluleka kwamanzi, zize zihambe ziyofundisa ngisho emakhaya. Siyabanxusa othisha uma ngabe bengenayo indlela yokuthi kwenzeka kanjani, sisebenzisana even no UKZN ukubalekelela othisha. Lo mqhudelwano osuneminyaka ukhona uvuleleke kubafundi kusukela ebangeni lesishiyagalombili nesishiyagalolunye, kanti baqala ukuqhuthana amazenze emazingeni ezifunda kuze kufike kwelezifundazwe. Lapho ke kukhethwa abasikole esizoya komela elakuleli selibhekene nabantwana abavela emazweni angama-35 ozobanjelwa eSweden ngenyanga ezayo. Laba bafundi abangamawele bachaza ngomsebenzi abawenzile. I-project sayakha kusukela ngoMarch. Isikhathi esincane nje ukuthi siyakhe. So i-prototype yethu it's a digital tool which is used to teach abantu ngokusave amanzi ngokumosheka kwamanzi. So yona ke abantu bayasebenzisa ukufunda, ingasetshenziswa abafundi, ingane ezincane kanye nabantu abasemakhaya. So yona ihlanganisa ama legislations ase South Africa. It is linked to schools curriculum. Futhi sibonile ukuthi abantu abawanaka amanzi, so sabe sifaka ama advice nokuthi abantu kumele banake amanzi.
Nasibe sesibona ukuthi abantu bamosha amanzi kanti futhi baspend isikhathi esiningi emafonini. Kanti futhi we are moving to a fourth industrial revolution and khona ama AI manje, so we decided ukuthi why singa create into ecishe ifane mara ayifani nayo. Ngale mqhudelwano abafundi bahlomula ngemfundaze, izindondo kanye nemali, kanti umnyango uqinisekise ukuthi ke imikhiqizo yabafundi bayayisebenzisa ukubhekana nengwadla yokushoda kwamanzi kuleli. Isizosetshenziswa kwi-sector izisetshenziswa nakwamanye amazwe kuthiwe into eyaqhamuka nengane ukuthi kanti nayo futhi ngokuhamba ngalomgudu into esesiyenza ukuthi naku-ke sesizinikile iy'ngane amabhasari, iy'ngane eziqhamuke nalezinto ezinhle kangaka, asiziyekeleli sezifundile, siyazithatha sizifake kwi-department. Sinezinye nje othola ukuthi izona ezilekelela lezi eziko grade 10 and 11 zibatshela ukuthi hayibo kuyadliwa ka water and sanitation, zithi hayibo uma wenza engineering uphumelela kanje, zikwazi ukuba mentorisha, zikwazi ukuqhamuka namasu abhekana nalengwadla esinayo ikakhulukazi eSouth Africa yamanzi. Eyindabeni ze1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngesethekwini. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele umukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kube kuyizona behamba phambili osuku namhlanje. Uhulumeni usempini nesifo samarabi kubungazwe lokuzala lukaMadiba kanti IFP inqobe elokuchibiyela emajuba. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Iranda lakuleli lu 18.18 cent maqhathiso nedola, libo 19.87 cent maqhathiso neeuro, libo 23.61 cent maqhathiso nopond waseBritain, igolide lona lu $2,470.78 cent ounce, wolongahluzwe wona u$85.08 cents umphongolo. Ake sibheke kwesemidlalo. Emva kwesikhathi eside kunokuqagula ngozothatha izitambo zokuba umqeqeshi weqembu leChippa United, leli qembu ke seligcinele imemezele ukwanele Gopo njengomqeqeshi walo ngaphambi kokuqala kwesizini entsha. Leli qembu ke liqede isizini edlule izitambo zokuqeqesha ziphethe ngokubambisana kukaGopo kanye noThabo September. Kwistatement esikhishwe leli qembu namuhla liveza ukuthi ke ngesizini edlule lalinike laba umsebenzi wokusiza iqembu livike izembe, kanti ke manje selinombono wehlukile ingakho ke liqomo ukunika uGopo izitambo sokuba ngumqeqeshi ogcwele leli qembu. Sokhumuleka ukuthi leli qembu lilapha nje lakhomba indlela wabe ngumqeqeshi uMorgan Mamila ngesizini edlule ngenxa yokubhimba kwezinto ngaphansi kwakhe. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje nanawe ke sihlangane kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo. Sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.